yindaba ufuna ukuzigulisa nsizwa yakithi. Wathi umuntu wesifazane wazi kahle ukuthi ufike kuwena engaseyona intombi. Wafuna wena ukukhipha inkomo kanina wazi kahle ukuthi inkomo kanina ayithathwanga uwena. Yindaba uzehlisa isithunzi, yindaba uzibukele phansi. Uyivuma kanjani into ongazange uzuyenza? Mawubheka igama lakho kulona wesifazana ulidicilele phansi. Akuwena yini olinyathela igama lakho ukuthi wena cishe ngathi wisiphukuphuku manje ngabona ukuthi bengeke kuzwakale kahle mangibeka kanjalo. Asisakwazi ukukhuluma nokhokho, khuluma kokuthethe nezinto, amafasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nokhokho, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kandaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Lina bodlungwane kandaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana. Nina baka nodumo ehlezi kamenzi ngiyimpunga esithi ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje lakhaba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umushaka kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha Tshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kanokhonjwa kanti ke mina insizwa zimbiza ngonduna kandaba untombizi yamncumela insizwa semkhombisana sinane saphuma ehlathini kusengomvisa vuthulwa ngoba sigcwele amabele ikholo elikholwa ngenhliziyo engabhana kancane sonto nogqamgqama usathenka lakha lathi ngihamba lithese losini lathi ngaha kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Sike sikhumbuzisane nje bafowethu ukuthi indlela eyayihamba okhokho bethu nayi njengoba thina sesihamba kule ndlela okhokho bethu abahambanga kule ndlela kodwa bona bahamba la bese ke silekelelana bafowethu ngokuthi sigcine sibuyelile kule ndlela okhokho bethu ababekade behamba kuyo nakuba kona kunzima enkathini namuhla ukuthi sibuyele impela nje singene sigamanqe kuleyo ndlela okhokho bethu ababehamba kuyona kodwa kubalekile ukuthi sazi ukuthi indlela yesintu ihamba kuphi. Uyazi bafowethu kukhona into ekuthiwa uthando. Uthando luhle kakhulu uthando. Noma abantu babona bethandana uyabona ukuthi cha la kuhle. Uthando nje luyinto enhle egcina abantu bejabulile. Ingagcini ngokuthi igcine bona bejabulile ngisho abantu abababukayo labo bantu abasuke bebambisene kwezothando nabo bagcina bejabula nabo ngokubona labo bantu ukuthi baze bathandana nababantu. Kuyenzeka bafowethu uthola ukuthi insizwa izothanda intombi insizwa ithanda intombi enye uthola ukuthi izozihambe iyofuna umuthi igqume ngesizathu sokuthi inothando laleya ntombi. Insizwa ke mayiba nothando lwentombi ziyahluka. Enye insizwa iyaba nothando lwentombi ngesizathu sokuthi ithande kubo. Enye ibe nothando lwentombi ngesizathu sokuthi ithanda ukucekela phansi, ithanda ukumosha. Ithi insizwa mayibona intombi uthola ukuthi intombi yahlolwa, ihamba umhlanga njalo njalo. Bese lensizwa lena ibe nothando lwayo. Kanti lo thando lwayo enalo lensizwa akulona uthando ekuuthando lweqiniso. Kodwa uthando lwamanga, uthando lokumosha. Bese kuzoba khona insizwa uthola ukuthi izothi mayibuka lentombi, iyibuke lentombi ngamehlo othando. Iphinde nayo futhi ibe nothando. Ngesizathu sokuthi lensizwa ithanda ikubo. Mayibuka lentombi kufika ikubo kuqala. Mayibuka lentombi ibona imbali engathi mayithatha iyoyitshala egcekeni lomuzi kayise okanye egcekeni lomuzi kamkhulu wayo. Bese ifika iqhakaze ithela izithelo ezinhle. Akubonake bonke abantu abahlala becabanga kanjalo ukuthi umuntu umebona intombi kube ukuthi ucabanga ikubo.
ucabanga ukuyithatha. Abanye bafowethu uthola ukuthi umebona intombi ubona umuntu ekufanele ukuthi amcekele phansi amosha umntombi bakhe. Nakuke naye loke oyintombi na uthe umebona isoka wabuka ikusasa ukuthi mhlambe kusasa ngizogana, mhlambe lo muntu ufuna ukungithatha. Iphutha ke abeselenza udadewethu wathi esemqomile ezazi ukuthi yena uyintombi nto. Wabe senza njani? Wabe sethatha inyama yomlenze wamnikeza yona. Wathatha izikhiye ezivalile esibayeni sikayise wazinikeza lensizwa yavula esibayeni sikayise yangena lensizwa yathatha inkomo kanina mahala usende. Uma kwenzeka njalo ntombi yakithi wokwazi ukuthi umuzi wakini usukuthele ngehlazo elikhulu. Noma ngabe lokho kwenzeke ukeGoli kwaNdonga ziyaduma ukeThekwini ukuphi kwaziwa wena wedwa. Wabusukufihla lokho ukuthi isikhiye sesibaya sikayihlo siwasinikeza umfana wangena esibayeni wayintshontsha inkomo kayihlo. Noma ngabe uyazibona ukuthi umzimba wakho ubukeka kangakanani, muhle kangakanani, noma abantu bekubuka basacabanga ukuthi isikhiye awukakanikezi ngaso, bacabanga ukuthi wena usayintombi ephelele. Noma kungenzeka konke lokho kodwa kufanele wazi ukuthi ethongweni lakho unecala. Kuhleke ukuthi ke ube necala elilodwa lokuthi uthathe isikhiye wanikeza insizwa. Mawunikeza insizwa isikhiye yabe singena ngongemthetho esibayeni sikayihlo yathatha inkomo yaphuma nayo. Kunokuthi uphinde futhi ube nelinye icala lokuthi wena uzibize ngentombi ungaseyona intombi. Lokuthi wena uthandana nensizwa uzibize ngentombi kanti awuseyona intombi. Ukhiye kade wawuthatha wawunikeza insizwa. Insizwa ethile yangena esibayeni sikayihlo yantshontsha inkomo kamama wakho. Ngenkathi intshontsha inkomo kamama wakho wangayenza inhlambuluko kuwe nakubazali bakho ukuthi uphumele obala. Okuwukuthi bazali bami njengoba lekhaya ngisadla mina esithebeni sezintombi, lesithebe ngiyasingcolisa. Ukhiye sengawuthatha nganika umfana othile wangena esibayeni sikababa wayithatha inkomo yakho mama. Nawe mama, ingane mawuyigadile awuyigadi ngokuthi nje uyinqabele ukuthi ayingazuli, ayingahambi edolobheni, ayingaye kobona abangani. Awuyigadi ngaloko kuphela. Kodwa umzali indlela agada ngayo ingane yentombazane uyayihlola, uyayitshela ilale phansi, ayibheke, ayihlole ukuthi ubuntombi busekhona yini. Ngoba ubuntombi bentombazane phakathi kwegceke buyinto enkulu kakhulu ngaphezulu kwazo zonke izinto ezikhona egcekeni. Ukulahleka kobuntombi bentombi phakathi kwegceke kuyinto ebuhlungu kunazo zonke izinto ezake zenzeka phakathi kwegceke. Cishe kufane nokufa. Ukuphuka kwentombazane phakathi kwegceke kuyinto ebuhlungu kakhulu. Kungakaba buhlungu kunini eniphilayo ngokwenyama, kodwa kwelamathongo kuba khona isililo ngoba lengane yentombazane njengoba isiphukile phakathi kwegceke akuhlukile nokuthi isibulewe, ngoba lensizwa esuka ibuthathile umntombi bayo lengane isuka isiyibulele esigabeni sezintombi. Yathatha ingane yayisa kwesinye isigaba engazi nami ukuthi isiphi leso sigaba futhi engeke ngikwazi ukuthi ngisibalule. Ingakho kwelamathongo kuba khona isililo ngoba intombi phakathi kwekhaya kunezinto eziningi ezenziwa intombi emhlophe qwa phakathi kwekhaya. Ngelinye ilanga sofika sizokuchaza lokho ukuthi yizini lezi zinto lezi ezibaluleke kangaka ezikwazi ukwenziwa intombi emhlophe esuka isazigcinile phakathi kwekhaya. Yingakho ke bafowethu isintu sithi uma intombi phakathi kwekhaya iphukile, lobo buhlungu lobo busuke benzakalile, ubuhlungu lobo bafowethu obukhulu kakhulu.
kwenzekileke intombi uthola ukuthi abazali kwesinye isikhathi nabo babebudedengu bangakwazi ingane ukuthi bayigade ngendlela ekufanele ukuthi bayigade ngayo okuwukuthi ingane yentombazana ugcina ngokuthi hey akwenzeki ukuthi kodwa uyayibamba uyilalise phansi uyibheke uyihlolo ukuthi ngempela le ndlela ekade ithathile akuyona yini indlela eyilimazile. Siyadabuka ke ngoba abantu abaningi bake bathi ukuhlolwa kweingane kukuhlukumeza. Kodwa kusho zona izingane uthola ukuthi zimhlophe. Kusho abanye abantu uthola ukuthi behluleka bona ukuzigcina. Babe sebehlaziya okuwukuthi ke manje makubhekwa izingane ziyahlukunyezwa. Yindaba ngingasho zona. Ngokwesintu sethu ke bafowethu nodadewethu. Ingane yentombazane indlela egadwa ngayo ukuthi ihlolwe ngoba ubuntombi bentombi okanye ubuntombi bengane yentombazane phakathi komuzi bufana nenkomo ezigcwele isibaya. Iyona nto eyigugu kakhulu phakathi komuzi nasethongweni ukuthi phakathi kwalamagceke kukhona intombi emhlophe qwa engakazi thintwe. Nakuke manje intombi isiwuthathile ukhiye. Mayuthatha ukhiye yawunikeza insizwa ethile yangagonyuluka. Okuwukuthi mina sengenza iphutha abazali bami ngiyacela ukuthi ningithethelele. Intombi yakithi uma kuwukuthi wena uyazi ukuthi ukhiye sewawuthatha wawunikeza insizwa ethile. Musu ukukhohlisa uqobo lwakho. Musu ukuzikhohlisa ngokuthi uqhubeke wena uthi uyintombi. Ngoba njengoba wena uthi ukhohlisa labantu bakhohlisayo uzikhohlisa wena. Ngoba kwelamathongo akukho okufihliwe okungeke kuvele. Phakathi komuzi wakini usunecala wena lokuthi lesithebe sezintombi zale ekhaya mawusondela kusona wena ufika usingcolise ngoba wena useyona intombi nto. Uthola ukuthi ke insizwa ke nayo izohlangana nentombi enjalo. Othola ukuthi ithathe ukhiye yawunikeza eyinsizwa. Uma uthatha lokhu unikeza insizwa yangena lensizwa kude esibayeni athatha inkomo yahamba. Le ntombi lena yona ithi mina ngisayintombi. Ngenkathi ngiqala uzokhumbula ukuthi ngenkathi ngiqala umfanekiso oqoshiwe ngikhulume ngothando. Lensizwa ke manje nayo isinothando lensizwa la lentombi njengoba vele kade inothando. Isiyathola kodwa ukuthi cha lona ngibambisene naye akaseyona intombi nto. Inkomo kanina isekhe esibayeni. Athi sekutholile lokho le intombazane isigonyulukile kuyena njenganeso ukuthi cha yebo kona ngaba nephutha ngathi ngangisayintombi ngangesaba ukukutshela angiseyona intombi. Insizwa ngokuba nothando oluningi sekufika isikhathi ke mhlambe ithumela abakhongi bahamba bokhonga. Mawuhambile kuyokhonga mina ngikhuluma ngento engiyaziyo ke mina ngoba ngikhongile kakhulu kunabantu nje engibakhongelayo kumanje. Mawufika lapha phela manje kuba khona isigaba la ngingena khona omama bezokhuluma ngenkomo yabo. Lensizwa le uthola ukuthi ayinitshelanga ukuthi intombi le esize ngayo iyintombi phelele noma cha. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi mina ke ngiyambuza umuntu ya mnewethu siya laphana ngoba nako ufuna ukugqiba ihlazo ukuthi umithisile noma kanjani. Ukuze masumithisila sufika ke silobole sofike siqale sihlawule kuqala mawukuthi ufuna ukugqiba lelo hlazo. Uma kuwukuthi intombi le ofuna soyilobola isimithi kodwa manje ufuna ukugqiba lokho okuwukuthi makuvela isisi kubo bazobhoka cha ngicela ukhethe omunye. Ngoba mina mangifika khona mina ngifuna ungitshele lonke iqiniso okuwukuthi le ntombi le esiya koyilobola imithi noma imithi ukuze mayimithi sifike siqale sithethe icala lokuthi imithi sonile phakathi kwalekhaya siqale sicela intethelo yokuqala ukuze sithetheleleke bese emva kwaloko ke kuyimasi sizokhuluma indaba elobolo. Uthola ukuthi lensizwa ngokuba nothando oluningi igcina isivuma. Ugcina usuvuma nsizwa kethu uqamba amanga kumina ngumkhongo wakho. Uthi hayi cha intombi yona iphelele. Kwesinye isikhathi uthi hayi cha yebo yona isaphelele kodwa niyikhiphe inkomo kanina. Inkomo kanina niyikhiphe ngoba ngiyayazi
iyathathwa yimina uqamba amanga buka nje uzibukela phansi kanjani uvuma ukuthi wenza into ongazange uzuyenze icala lenye insizwa uyalithatha uzithwesa lona uthi akube lakho mawucabanga wena ithongo lakho ngeke lize ligwebe livuma ukuthi wadla into ongazange uzuyidle yindaba ufuna ukuzigulisa insizwa yakithi wathi umuntu wesifazane wazi kahle ukuthi ufike kuwena engaseyona intombi wafuna wena ukukhipha inkomo kanina wazi kahle ukuthi inkomo kanina ayithathwanga uwena yindaba uzehlisa isithunzi yindaba uzibukele phansi uyivuma kanjani into ongazange uzuyenza mawubheka igama lakho kulona wesifazana ulidicilele phansi akuwena yini olinyathela igama lakho ukuthi wena ecishe ngathi wisiphukuphuku manje ngabona ukuthi bengeke kuzwakale kahle mangibeka kanjalo awuboni ngani ukuthi uzehlisa isithunzi wena kulomuntu wesifazana yena uphukile uthatha ukhiye wawunikeza enye insizwa lensizwa yathatha ukhiye yavula isibaya sikayise yangena ngaphakathi yathatha inkomo kanina usefika kuwena manje usethi wena yithi wena nawe ngokuba nothando oluningi usuyavuma nawe usuzokhokha lenkomo ongayazi akukona yini ukuzehlisa isithunzi ethongweni lakho ukwenza njalo insizwa ukhipha inkomo ongayazi kuye nake lo muntu lona othi wenzela yena ukuthi ngoba naku kubo akwazi ukuthi akaseyona intombi futhi kubo akwazi ukuthi umntombi bakhe bathatha ubani naye kuzoba yihlazo mawubheka awuzehlisi yini isithunzi kuyena mawubheka akukona yini ukwenza isilima lokho ukuthi akucela ukuthi yikhiphe hayi wensizwa zakithi ethongweni kuyicala ukukhipha inkomo ungazange uzuyidle noma ngathi umuntu wesifazane ufike kuwena ethu intombi nasine emagcekeni akini ethu umhlophe kodwa uma usufika uthi uyawuthatha ukhiwe uyavula uyabona ukuthi inkomo ayisekho kubalulekile ukuthi labantu okade bathumile uphinde futhi ubathume bahambe baye kuba intombi mabefika kuba intombi bafike bayicele le yankomo ngoba le yankomo bafowethu ayikhokhelwa ize uma uyikhiphile leyo nkomo uyothi uyafika kwelamathongo uyohlangana nayo ifuna ukuqeda inyanga ophondo ngesizathu sokuthi wena wenza into ekwangafanele ukuthi yenze isizathu bafowethu senza ukuthi ngikhulume kanje ngoba lenyanga esikuyona inyanga yamagugu futhi inyanga eqondene ngqo nomkhosi ojwayele ukuba khona njalo esigodlweni esikhulu sesilo enyokeni umkhosi wokuhlolwa kwezintombi ngiyazi ukuthi ziningi intombi ezikhona nezinsizwa la impunga yesintu TV lezo ntombi ke ezazi kahle ukuthi kunamaphutha esezawenza umzimba wakho ntombazana ukuthi ubukeka kahle intombi yakithi umzimba wakho ubukeka sengathi uyintombi uma wazi wena ukuthi sewephuka wathatha ukhiye musu ukukhohlisa ngoba uzikhohlisi wena musu kuya lapha esigodlweni sesilo uyonyathela khona ngoba uyosingcolisa isigodlo sesilo mawuzokwenza njalo ngenkathi uhlangene nalezi ezinye intombi nisendleleni niphikelele khona le usuzingcolise waziqeda ngokuba khona kwakho usuzingcolisile ngoba wena usungcolile wathatha wena inina ifa labazali bakho wanikela ngalo ukhona olunye uhlelo ke engangalibuka ngidlula nje kwezinye indawo khona la kanti mangilibuka lo hlelo lensizwa yabeka yona ngendlela ebeka ngayo ibeka ngokuthi umntombi akuyona into ehamba phambili makuthiwa uthatha umfazi engasho ngathi kodwa ke kulungile asiqhubeke subscribe ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV bese siqhubeke sizithenga incwadi zempunga yesintu ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe zontathu ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Bricks uma useThekwini nasemgungundlo futhi uyakwazi ukuthi uzithole uma kuukuthi futhi ukude nale ndawo uyakwazi ukuthi ushayele zona inombolo lezo zibonayo lokho ezivela escreenini sethu senze inhlelo ukuze sikwazi ukuthi sikuthumelele zona isifundo sethu ke sanamuhla abafowethu nodadewethu besithi insizwa yakithi musa ukuvuma ukukhohliswa uthando ugcina ukhipha inkomo yomqhoyiso wazi kahle ukuthi awuyidlanga lokho kuyinhlambi ethuka wena
kuyinhlambe ethuka abazali bakho, kuyinhlambe ethuka isizwe sangakini, kuyinhlambe ethuka ithongo lakho, kuyinhlamba ekuthuka kulo wesifazane osuke wena uvuma ukuthi umntombi bakhe buthathwe uwe, wazi kahle ukuthi awuzange uzukuthatha. Nawe ntombi yakithi, ukuqamba amanga uthi uyintombi kungcolisa ezinye intombi. Uma wazi kahle ukuthi wena sewenza iphutha, gonyuluka uphumele obala, wenza inhlambuluko kuwena nakubazali bakho. Ithongo ukuze likwazi ukuthi likuxolele, utshelele umfana ahamba ayekohlawula kini, ageze umuzi wakini, nentombi zonke zakini nazazigeze kanjalo nentombi obukade uhamba nazo. Uma kukuthi ke bafowethu inkulumo yamayizwakalanga kahle, vele la kwimpunga yesithi TV asidli ushukela, sidla bafowethu amaqiniso, ngoba amaqiniso iwona wodwa akwazi ukukhanda umuntu abe umuntu phakathi kwabantu. Ngiyacela kuba futhi ukuthi siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese sithi nje impunga I